Abova amaduku akhomba ingozi. Senzani lana mkhulu kwenzakalani lana senzani lana ngoba hayi khona ngeke. Angiqale ngilungise isikhafu sami. Isikhafu sodumo. Angiqale ngilungise isikhafu sami. Ngiyafisa ngathi zonke izinyanga zingaba nalesikhafu. Kuze izothola ugcobo. Sengidlulile lapho. La kwakunebhayili emnyama mfowethu. Kunjalo. Uyangizwa? Lalisamele ipower leli lalimnyama. Kodwa kwahamba kwashintsha lamabhaya akhombisa ubungozi bodwa. Akhombisa ubungozi bodwa. Red means danger. Red means danger. Ingozi. Red means danger. Enter at your own risk. Futhi mawungenela ngenile. Enter at your own risk. Wangena la ukuthi kokwenzakalana ekhaya angihlangani nakho. As long wena uphumalele ngihappy mina. Wangena la ukuthi uzothi uphuma la ungakadlula ekhaya kube kungena ucingo uyofica ama miss call yakho yokuthi sekumoshakele ekhaya. Anginankinga nalokho mina as long wena happy. Inhloso yami bafowethu mina kahle ngiyena umthakathi. Kahle ngiyena umenzi okubi mina. Kodwa ngumuntu othanda abantu. Ngifuna abantu bonke emhlabeni babe njani? Babe happy. So ngaphandle kwemali ngeke uzube happy ngoba zonke izinto zidinga imali. So la siphoqa izinto ngenkani. Kodwa la isuke kungena umuntu othi sengikhathele. Sorry mama bese kuphoqa isimo. Bengeke ngize ngiyenze lento ukube bekhamba kahle. Indoda ethile leyo. La kuka sorry mama bese kuphoqa isimo. Ibingasekho into ebengizoyenza. Ayikho into ebengisingayenza mama nawe baba bese ngibona kuphoqa isimo ukuthi angingene kulendlu. Ubani lo muntu? Sorry mama bese kuphoqa isimo. Ngase ngilithwala lolu godo. Mfowethu nami ngihlengezela inyembezi. Ngihlengezela inyembezi uma sengiletha umuntu engimbone na 36 ezongena la. Ngihlengezela inyembezi mangibona umuntu ona 30 ezongena la. Ubhlungu benhliziyo. Ngihlengezela inyembezi uma ngibona umuntu Nkosi yami bese ngiyiduduza ngithi kodwa kuka sorry mama bese kuphoqa isimo. Bese kufanele lo muntu angene la. Ayikho into ebengayenza. Ayikho into angayenzanga akulungi lutho. Babethelile ekhaya benza ibizile inyanga uyile kubathandazi wenze konke wayesebona ukuthi no angiye kwa sorry mama bese kuphoqa isimo. 2+2 sikadla senyama safela. Mfowethu uyabona masikhuluma ngobuthakathi sikhuluma ngabo nabo mfowethu ngikhohlise mfowethu. La kamlamla juqu. Kwanhluphe kuyasala kule ndawo. Uma usungene la mfowethu ngiyakutshela angikhulumi mina ngomuntu ozodlala. Ngikhuluma ngomuntu othi beyingasekho into engayenza. Angeke ngife ngihlupheka. Ngizalwe ngihlupheka. Ngiphinde ngife ngihlupheka. Sadla sembethe izulu lomhlaba. Sorry mama. Bese kuphoqa isimo. Ayiuthi ukengena inyembezi ihlengezela, engena inhliziyo ibhluku iqaqamba, bese ethi umuntu ngisacela singene emkhulu sengikhathele. Sengikhathele inhlupheke ngembethe nganele. Sorry mama. Bese kuphoqa isimo. Uyabona mfowethu ukumbuza umuntu, yabona distance okusuka la ngale ekhaya. Ucabange kahle. Hey, are you sure? Sure. Athi umuntu khathele. Ndikhathele mina umXhosa. Ndigqibile ihlupheko. Ngithi mina why singashintshi mhlambe ngunike 1 month ujike uye ekhaya ubuyibuye noma umnikeze ikopa azokutshela ukuthi engahluphi. Ngithi mina ikhona ikopasi, ukhona troublemaker, ukhona umfana ufikile, ukhona umakhisimusi, kukhona ukuthi athi umuntu ngifuna ukuyongena kwa sorry mama bese kuphoqa isimo. Ubani umfana ufikile? Ufana umncane. Ukhona umfana ufikile mfowethu. Ubani boyo? Ukhona troublemaker. Bakhona babafana mina. Wemfowethu ufike lethu ushintsho. Mfowethu umfana ufikile wafika ekhaya kushintsha isimo ngalelo langa. Umfana ugijima igceke lo. Umfana mayisefikile kushintsha isimo ukukhombisa ukuthi ufikile umfana ufike. Ukhisikisi. Umakhisimusi. Ukhisikisi. Hayi man. Umakhisimusi esinye isigubhu. Osihlabela njalo ngokhisimusi wenza iphathe ekhaya. Awu indoda madoda. Umakhisimusi.
into ezimnandi ukujabula ukhisimuzi nje omuhle mfowethu lapho usukeni enjoy ekhaya nishisa inyama ni happy imali igcwele emabhenki imali igcwele emabhenki imali igcwele ekhaya ingane ziclean izindlu zipendwe kabusha phela ubakhisimuzi inkunzi ingane igqokile ngake ngakhuluma ngaye ku1 KZN umakhisimuzi hey bajabula abantu bathi hawu sihlupheka kanje sizizathwala kanti ukhona umakhisimuzi into zamadoda ekezibuhlupha kakhulu uyinaka kanye ngoChristmas njalo nge25 December uyenaka ube rich ube isigwili itholakala la kwa 2+. Awu madoda makhisimuzi dakhisimuzi umfana ufikile ubhoyo fana la 7 hayi doda le akushubile emhlabeni mfowethu kodwa njengamanje sila esikabhoqo lo sorry mama hey bese kuphoqa isimo mama ungixolele bese kuphoqa isimo hayi ngisebenze wanele ngasebenza ngahluleka ngaguduza ngahluleka uthi 2+2 sorry mama bese kuphoqa isimo indeke idistance ukusuka ekhaya uza la egodlweni elokho ekubuza nje ayu sure awumthatha ukopa awumthatha ufana na7 awumthatha umakhisimuzi athi umuntu hey mina ngithi sorry mama bese kuphoqa isimo ngikhathele angithi lapho sikhuluma ngomuntu oqalile wazama mfowethu amabhizinisi awalungu wazama mfowethu ukuyosebenza akwenzeki lutho wahlabela amadlozi wahlabela ina kwenzeki lutho wazama ukuyothatha lento yangathatheka usezame konke mfowethu angikhulumi ke ngabantu mina ngithi mina wazi wafika ku45 years nje ungena lutho efuna uvele uzothi uzela ka sorry mama ngoba iswe sokubheda ngempela phela yazi ukuthi okunye kanjani mfowethu abanye abantu ngempela manje sebaze bagijime bathi balahlekela abafazi babhidlikela imizi ama divorce yini kanti kufanele into bazoyilungisa la kwa sorry mama bese kuphoqa isimo ngoba manje mangithi sorry mama bese kuphoqa isimo mfowethu isuke lapho sengithi mina ungangisoli ngesenzo sami ngibone kungasekho okungangisiza ungangisoli ngesenzo sami bekungasekho okungangisiza ngikhothile ngafunda ngawafaka amajazi kodwa nje kunalokho akwenzeki lutho ngcono ngeke kwa sorry mama bese kuphoqa isimo iminyaka ehamba mfowethu usorry mama uqala iminyaka njengoba ngishilo ukuthi lezi igodle la ngicabanga ukuthi ziwu2 2 3 4 5 6 ziwu6 lezi igodlo la alright baba lethe se contract asikho la kunegodle ezingaleka amadlubulundela kunendawo eyingale eyinkambo kuthiwa yihlathi le kamadlubulundela lapho ke yihlathi lokuthi bawuhamba khona kufanele uhambe nqunu awungeni kulo ugqokile ngizothatha ke lawo madoda lelo hlathi nje awungeni ugqokile lelo hlathi uhamba nqunu ohlangana bazana nakho nje awubaleki okwenzakalayo la awuthuki okwenzakalayo la awuxoxi uziyofika la uyakhona waxoxa wena sizokuyeka ke ukuzikhanda lingasangani usasela ekhaya sizokuyeka ikhanda lingasangani usela ekhaya wena uzuphuma uyekini uphile noma 1 month nje uphila kahle bese ingqondo yahlanya because usharishe information wrong ayikho into kumele uyikhulume lapha ya ngoba wena uyayazi into osukuyizele lapha ya ngani ngiyasho nje kwimedia ngithi indawo ongena kuyo nqunu uyangizwa ukuthi ngithini awuphiki lutho okubonayo nje ngisho kungaqhamuka lokho mfana kuthi nje kuyakuplastela vuma kuyakuplastela mayi babo angithi nje wemfowethu kunabantu namhlanje enibahlekayo ukuthi hawu usibani ngoba usenengane usegay hawu lo muntu kanjani mhlawumbe washintsha khona ngale wafika kwaqhuma induku wathi uyahamba wabona ukuthi omncane uthi ngizwe sinqa sakho sabambeka kamnandi bese kukhala uswa asiyeke le sabe mkhulu sinaze lapha
Ngisekhaya lisha khehle elikhulu. Senze njani la? Sikhipha khona izinto lezi ezifuyayo kuphela. Izinto nje eziphilayo okhona ukuthi uyiphakele zikulethele umnotho ekhaya. Dikoloshe. Hayi ukuthi zilethe imali. Umkhovu. Ungakubala konke mfowethu. Okuphilayo nje la siyakunika. Okunye sikukhipha ngala ama crate. Yemfana, awuthathe la crate lethi la bayibona. Okunye sikukhipha ngala ama crate sikufake khoya wena khona wena ufike ukufeed. Leli libovu lapha. Noma ungaletha kodwa nalela linankinga. Ngoba nje senza umzekeliso la. Ngoba le njani nankinga. Kuba la. Bese lokho kuphakela wena. Kushaya umoya. Ulokhu kuphipha wena. Ukuphipha. Ngoba akuye emthoyi kuyela khona la khona. Yonke into kuyenzela la. Bese kuletha umnotho ekhaya. Ayiphumi le ndoda le. Phela le ndoda ngiyakhela indlu yayo yodwa ukuthi ihlale endlini mhlawumbe engeze ukuvulwa noma kuhlala endlini engihlala kiyo. Indoda mawuyindoda nje kufanele ube nendlu yakho la uthandaza khona. Wedwa. Mawuyindoda nje kufanele hayi umfazi ophinda kushiye kusasa. Axoxe ngayo yonke lento yakho. Umfazi uzokushiya mfowethu, umfazi uyinto esikhashana le. Yabona? La usikhuluma ngemfihlo yendoda ebambe imizi hayi umuzi. Ebambe impumelelo nomnotho wala ekhaya. So lento akuyona ukuthi ingene noma ubani abone. Iyaphefumula lento uphinde uyishaye ngespray, uyinakekele le ndoda. Uphinde uyifunze, uphinde uyigeze le ndoda. Ihlale la kuwe. Akusiyona inkinga le. Ayilenza ucansi ungaphephile, ayilenza ucansi. Khaliza cansi la. Indoda nje lethu umnotho ekhaya ukuthi amabhizinisi akho angafadalali, into zakho zephambili. Ungathini umuntu othi sengicabange kahle. Ngiyahamba. Ngiyakhona kwa 2+2. Ngathi 1 0727378514 0727378514 iyo le number nithi angitholakali kuyo kodwa fona akufakwa mali inyanga mine wena yiza kimi sixoxele eduze sibonani buso nobuso. So ukhuluma ukuthi ufunani utshele mina wena angihloli phela mina. Hayi angihloli mina ngifuna umuntu owazi ufunani la ekhaya. Ufuna umuntu oza nenkinga yakhe ukuthi mina ngifuna ungisize la kuphela osecabangisise kahle. Danki baba umuntu oqhamuka nesikhathi sakhe ukuthi mina ngifuna ukuba rich nini atshele mina sihlale phansi enze lokho insizwa kufanele mayikhipha imali nje mina nginandaba umuntu ukuthi uyabulala uyaphilisa wenzani no lokho hambelana naye iku right mina ngingilozi kaSathane ngisebenzela uSathane nami ayikho into ozoyenza no phela mfowethu uSathane mfowethu uSathane umuntu obunyama ebunyameni kunemali ebunyameni kunempumelelo mfowethu. Uyazi mina ngeke ngitshele insizwa mina bawufakaza emahostela mase sifuna ukugidimgidingana. Ngithi mina awukuthandaze kahle ungathi egama lika Jesu uthi egama lika Sigadla sengiyokwenza njalo. Uyobuya ufresh. Ngeke zikuthini. No mfowethu ubuthakathi. Beze bekusikaza ngokusikaza. Mfowethu sesigaya ngempela sesigayela nje ukuthi abantu bathi inyanga azikho. Sesigayela lokho. Mina nje sengigayela nje ukuthi kuthiwa inyanga akazikho. Ngifuna ukusho ukuthi izinyanga zikhona ukuthi angeke phela yonke into yasemhlabeni nama photocopy kunjalo. So angeke sikushintshe lokho. So noma besithuka noma besigxeka noma besifanisa but siyazi ukuthi impande ikhona kwa 2+. uNkulunkulu wasemhlabeni wadoda. Sikadla senyama safele ma. Sandla semvethizi. Mayi babo ngimaxoshwe emfene kwela kithi embodla mina mfowethu. Ngila kwamhlaba yalingana edanshini. Sayixoxa elila. Ngithi gogo logobile. Salwaze efondo. Kunjalo mfowethu sazoba njalo futhi ngekuhlale kunje. Noma ngabe isiphi isimuntu abhekane naso siyaxazululeka isimo. Asikhiphi kuphela izinto ezinzima kodwa siyakwazi ukubageza abantu sibagcinise nje abantu umuntu athola ibhavu la ekhaya. Ageza abe clean. Ukuthi ke la ekhaya akuzi umuntu osadlalayo ukuthi akeze kuzi umuntu ongekho ready. Mina ngifuna umuntu o ready noma ubufunani. Ube nje ready ukuthi ngifuna ukusenza umuthi and ungawusherish umuthi wami. Ungawusherish ngoba ngeke wazi usizwe ngubani.
ayinike isikhathi futhi sokusebenza. Hayi nika isikhathi mfowethu, ayinika isikhathi, ayinika isikhathi. Awuthathe futhi umgomo omnikeze wona ngendlela eqondile. Kunjalo mfowethu. Phela mina mfowethu ngifuna ukukhuluma kanje, abantu bangithanda. Bangithandela iqiniso. Ngingowabo abantu mina. Yangizwa? Ngingowabantu mina, ngisuke ngenzela khona ukuthi umuntu angimthathe ngibe ngummeli wakhe. Ngimthathe fresh ngimpush azafika kwanompumelelo. Kodwa lo qhamukathi ufuna into ezothi vumbu namuhla kusase lapha, akunayo leyo nto, angazi azochitha isikhathi la ekhaya. Awunawo umlingo. No magic here. Phela sithatha into ephilayo. Sifuna quality, hayi quantity. Kwa 2 plus yikho la ikhala obuthakathi. Umkhululi wayeboshwa, umkhululi wasebehluphekile. Silwa nenhlupheko, silwa nobupha, silwa nobugqila. Sifuna ukukhanya kuphela la ekhaya. 2 plus 2 sikadla senyama safela emazweni. Athina amazwi akho okugcina ungadlulisa ke wonke umphakathi eNingizimu Afrika. Akulahlwa mbeleko ngakufela. Ithemba kalilahlwa. Suzamile wehluleka. Mhlawumbe nakimi usubuya khona. Phusha into zakho usondele kimi. Phusha izinto zakho uze kimi. Uhlale phansi ngizokusula inyembezi. Impilo iyaphushwa. Empilweni kuyabekezelwa. Kodwa ekugcineni angeke kuze kuhlale kunje. Qedile baba. Kadla senyama safela emazweni. Inamba ikhona la ngezansi. Inamba ikhona la ngezansi. Msukuhlala ke nempumelelo yakho ulinde. Ulinde ithuba ongalazi ukuthi liyofika nini. Mhlawumbe ngeke lifike koze kufike ilanga lokufa. Na indoda amadoda na inkuzi malanga nasi isigala sinyama safela emazweni manje indaba zabantu ziyahlupha ngoba ziyakhulumisa. Umaxoshwa imfene lapha kwela kube embodla njengoba esela edanishini. Ethinta nje isandla somuntu. Sandla sembethe izulu nomhlaba. Indoda amadoda le engakusizi kulekelele kuyo yonke inhluphe ongathi ubhekene nayo ayisanqobeki kusetshenziswa inkani kodwa ziningi zehlukahlukene kuya ngawo ukuthi ukhethani. Kukhetha ukhethike la uthatha into oyithandayo bese uphila nayo bese uyaphila. Sibonge kakhulu.